Hey molweni sanibona. Ninjani? Niyaphila? Mfo womkhonzo nibingelelayo. Hey siyagijima namhla kuyashesha. Iwale nale kuyaphuthuma. Ngiyanibonga nonke ngokuba la futhi ngiyanamukela nonke ngokuhlukahlukana kwenu bafethu. Ngiyabonga kakhulu. Hey kuyasheshwa kuyagijinywa namhlanje. Ngithi ake ngivele nami la. Ngizokwenza nami esami isithangami la esifishane. Ngoba impela ngathi izithangami ziningi namhlanje ngendaba yeVET. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe la bafethu, ngiyanibonga kakhulu. Hey, amaqembu. Bafethu amaqembu epolitiki. Hayi, ake ubuke kwenzakalani manje. Isithangami emva kwesithangami. Yilabo bafuna ukuvela ukuthi bona abenze ukuthi iVET ingakhuphuki nge-1 May. Yilo ufuna ukuclaim i-victory. Yilo uphikisa loya nalo uphikisa lo ukuthi yithi esenze kwenzeka. Hayi cha, siyabuya ngempela bafethu. Kodwa hayi ake ngisho lokho ukuthi ake ngibongele nje abantu base South Africa ukuthi at the end of the day ibona kumele baclaim i-victory la. Ngoba abantu base South Africa ibona ngempela abebevele bengayidingi lento. So ibona abawinile la abantu base South Africa. Angeke sithi ama-political party. Abantu base South Africa. I-ANC bifuna ukufaka izwe ngaphansi kwebhasi. I-ANC bifuna ukufaka izwe ngaphansi kwebhasi. Kodwa abantu base South Africa bathi cha, ngeke kwenzeke lokho. Umthandazo yabantu base South Africa izwakele. Mina njengokwami ngifuna ukuthi mhlawumbe ngizothi Action SA namanye ama-smaller parties ne-ANC ukuthi sizoncoma bona la ukuthi babe nezingxoxo ezihlakaniphile njengoba besho lapha bombalulu ukuthi babe nezingxoxo kwagcina hey ayikho leyo nto leyo. Abantu base South Africa bathe cha. Nangempela kwaba ucha, akwenzakalanga. Yilokho nje engingakusho. Hayi ne-DA nayo ithi iclaim i-victory. Sibonile yenze isithangami. DA yebo sinizwile nilwela ukuthi iVET ingakhuphuki. Siyakubonga lokho, siyakuncoma futhi ngoba vele into besingayidingi. Yayibona kodwa okusalayo i-DA iku-GNU nayo. Kakade ihlangene nabo laba abebethi iVET ayikhuphuki. Okusho kona ukuthi i-DA nayo akufanele ukuthi size siyibeke endaweni la ifuna siyibeke khona ukuthi isendaweni la icabangela khona abantu base South Africa. Nayo izicabangela okwa yingakho ku-GNU khona lokho ekufunayo, hayi ngoba kuwukuthi icabangela abantu abampofu. So yebo siyakuvuma, siyakuncoma futhi ukuthi iVET bebathi ingakhuphuki kodwa for bona nabantu ababalwelayo abaziwa yibo. So yiko ngithi nje bafethu abantu ba South Africa they are victorious. Ibona abawinile la because ibona bebezolimala. Sibonga nje ukuthi kwenzeke ukuthi igcine ingakhuphukanga le VET ngoba beyizosilimaza kakhulu. Beyizosilimaza kakhulu ukuthi kube khona izinto ezikhuphukayo. Sezwa-ke babeke izathu zabo abanye abamaqembu epolitiki o-IFP bezama ukucacisa nokubekela umphakathi ukuthi kungani kufanele samukele ukuthi iVET ikhuphuke. Bazama usigqisha ukuthi samukele ukuthi iVET ikhuphuke ngoba bazi bona ukuthi kuzobasiza lapho kusho kanjalo. Baze bakuvotela naseParliament ukuthi ayikhuphuke iVET. Angeke sikukhohlwe lokho nanini. Abantu ba South Africa bakakuliba noma iVET ingahlala ingakhuphuki. Njengoba sekudecide ukuthi ingakhuphuki. Kodwa okusalayo abantu ba South Africa haven't forgotten who voted
in favor of ukuthi ikhuphuke. Asikakukhohlwa, ngeke size sikulibale lokho njengoba sibheke okhethweni kakhulukazi. Siyabazi abasibethrayile and bazokhokha for lokho. So indaba nje yokuthi namhlanje sithi ama-breaking news ilokhu njana iVAT ayisakhuphuke and all that. Thina sibonga abantu base-South Africa abaveze ama-frustration wabo, bakhala ngokuthi iVAT bayacela ingakhuphuki. Bezwa nobuhlungu uma bezwa ukuthi ePhalamende kuvotelwe ukuthi iVAT ikhuphuke. Abakakukhohlwa lokho abantu. Yiloko nje ngifuna ukuzokugcizelela kakhulu kule video ukuthi noma ngabe iVAT ingahlala ingakhuphuki namhlanje, kodwa siyabazi abayivotela ukuthi ikhuphuke. Sime lapho thina sinandaba ngokwenzeke namhlanje kakhulu, sinendaba nokuthi yini eyenzeka ePhalamende ngalela langa kuvoto. Kungani ngisho njalo? Ngoba laba abantu abasePhalamende bafakwa yivoti labantu elenzeka nge-29 May 2024. So yingakho ngigxila kulokho okwenzeka ePhalamende ngoba bekwenziwa abantu abafakwa ama-voters. Thina sigxile lapho ukuthi ubani namhlanje ofike ku-decision etshelwa ubani ukuthi iVAT ingakhuphuki. Asinandaba thina ngoba leyo decision eyenzeke namhlanje ayikenzeke ePhalamende. Leyo ukuthi iVAT ayikhuphuki, i-decision engenzakalanga ePhalamende ukuthi yenzeke emakhoneni sekuthenjiswene ini kwabanjani. Asingeni lapho thina sigxile kulokho kwalabo esabathuma ePhalamende. Laba abalapha ePhalamende benzani ngalela langa kuvotwa. Abantu ba-South Africa yiloko engifisa ukuthi bangakulibali. Abakhumbule okwenzeka ngesikhathi kuvotwa ePhalamende, kuvotelwa ukuthi inyuke yini noma cha i-budget. Khumbulani ukuthi obani abavota bavotela ukuthi inyuke. Yiloko kubalulekile ukuthi namhlanje sekunoshintsho, makungasenze isikhohle ukuthi ePhalamende bathatha siphi isinqumo esizothinta thina, futhi leso sinqumo sasizosithinta kanjani thina abantu abaphansi abavota. Khumbulani lokho nje abantu ba-South Africa, ningakhohliswa ama-political party nezinto ezenzekile namhlanje. Njengoba sibona nje namhlanje bebizitha angahambe bengaqedi. Ngilo efuna ukuclaim i-victory and all that. Okubonisa kahle ukuthi this thing is not about the voters. It's not about the marginalized and the poor South Africans. It's not about them, it's about laba abantu abalapha manje ababizitha angahambe bengaqedi. It's about them. Njengoba ubona manje bafuna ukuthi sibashayele izandla. Ngilo nalo uyaqhamuka nesithangamsi ne-media briefing yakhe. Ngilo ufuna ukushayelwa izandla. It's about them. It's not about South Africans. So yiloko nje kufanele nikwazi bantu bakithi. Akukho okuningi engingakukhuluma mina nje ngomfoka Mkhonzana. Ngithi nje khumbulani okwenzeka ngalela langa kuvotwa ePhalamende ukuthi inyuke yini noma cha. Bese niyakhumbula ukuthi ubani wavota wathini. They meant what they did ePhalamende. That's all you should remember. Umfoka Mkhonza lo. Ngiyabonga kakhulu bafethu. If you haven't subscribed, please subscribe. Ngiyabonga kakhulu ngizonibona kwenye video. Thank you.